Nina bezulu edumele ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Ake sibheke ihlokwana zethu esithi izwe ezihamba phambili namuhla. Zigawule zabekwa kolokuchibiyela emkhanya kude. Ichilo kwebiwa imali ekhaya labadala. Kanti abezimpesheni nomnqamla juqu wamakhadi. Sanemukelene nabesilo kwindaba zethu ze1KZN TV. Amaqembu ahlukene ezombusazwe bephume ngomningi bawo ukuzoncenxa ivoti kubahlali basendaweni yakward 15 ngaphansi kwamasipala kaMhlabe yalingana enyakatho lesifundazwe njengoba kuzoba nokhetho lokuchibiyela ngolesithathu. Amaqembu okulindela ukuthi ke abe ingxenye lokhetho iANC, IFP, MK Party, AEF kanjalo neNFP. Ushubile umbango wokhetho lokuchibiyela oluzoba ngolesithathu kuward 15 ngaphansi kwamasipala uMhlabe yalingana. Umengameli weIFP uVelenkosini Hlabisa ukhulume nabalandeli baleli qembu kule ndawo. U-Auditor General emnikeza umbiko unqualified audit outcomes usuke esho ukuthi akukho okumshayisa amakhala ukuthi imali yabantu isebenze kanjani. Sithokoza kakhulu ke mashobane nakubo bonke omeya bethu esikwazile ukubona imiphumela ka-Auditor General iningi labo abawu-unqualified audit outcome. Kanjalo nosihlalo ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uhambele linye lamabandla kuward 15 nalapho enze khona izithembiso kubantu. Zwene ngaphansi kwamama umfundisi uGumet safike samkhonza uNkulunkulu sathembisa ucha sikwazi ukuhlala ngaphansi kweshelter bazisho into abazishoyo sakwazi ukubalekela kokunye sibalekele ngazo esibashiye ngako namhlanje sikaGumede ke namhlanje babe nenkinga yesiphepho kwafika isiphepho sathatha izindlu sesithumele ithimba lethu ke balise imizi ewu6 esizoyakha yonke lemizi ngoMashi ngiyabuya ngizoyivula official sebesizakele ngicela ukuthi amakhompleti ngiyajabula kakhulu ubuholi region ubukhona la. Jabule kakhulu ukufika kwaNgqongqosho lapha phakathi kwethu kube nomehluko omkhulu esiubonayo ekade futhi sawugcina esijabule kakhulu nalokho athe uzosiza ngakho siyabonga kakhulu. Ubuholi beIFP ngaphansi kwaMhlabe yalingana nabo uvakashele ebandleni lamaNazaretha ukuyonikela ngezinsiza. Ngihambele onke amabandla ngibukeke kungekuhle ukuthi amaNazaretha wona ngingezi kuwo kanti wona abakabani aphethe ubuhulumeni wona ngabe mhlambe abanye abangena amaNazaretha ukuthi akhona nawo ayamdinga yini uhulumeni nawo ayavota yini amaNazaretha na afanele yini nawo ukulekelelwa kwezinye izinto ayizamayo kanzima. So uhulumeni ke sibone ukuthi asisondele siyiqembu leNkatha Freedom Party asisondele ngoba uhulumeni kakhulukazi manje ulida iqembu leNkatha Freedom Party asifundise nabanye ukuthi amaNazaretha abaluleke kangakanani. Sesibonile ukuthi siyiqembu leNkatha sekufuneka abantu abagangayo sobaceba uNkulunkulu ngoba sihluleka njengamanje masibaceba ulaba abaphethe. Neminyaka ngena kodwa angibengaze ngibone sibonga ngisho ushintsho sesibonile namhlanje sinogubhulusha oluqhamuka neqembu leNkatha. Amaqembu angenele lolu khetho kubalwa iANC, iIFP, MK Party, iNFP kanjalo neAEF. Isikhala sekhansela siyavuleka emva kokudlula emhlabeni kwekhansela leANC. Ezindabeni ze1KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo kwaMhlabe yalingana bazovulela amacala emaphoyiseni laba bathinteke ekuxhashazweni kwemali ekhaya labadala kanye nabanezifo ezingamahlala khona kwaMashu Christian Care Society Center. Lokhu kuvela kwisithangamisa bezindaba sikaNgqongqoshe lomnyango kwaZulu-Natal uMbali Shinga lapha bezokwethula khona umbiko ngophenyo olwenziwa ngale ndawo ulandela ke insolo zokungahambisi kahle. Kuvela ukuthi ngaphezulu kwegidi ezine zamarandi imali engazi ukuthi yashonaphi. Ahlale obala kuhle kwekateli emhlophe ehlungwini amanyundululo esikhungo esigcina asebekhubazekile ezenze elokishini uMashu eThekwini ngesikhathi uphenyo lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal luveza ke ukuthi ibalelwa ngaphezulu ka4 million amarandi imali ibhodi laso
ehlulekile ukuchaza ukuthi ke iphelele phi. There were also issues of, overpayment in terms of, I would say, the HR related issues where the board were employing the staff members or, staff members that were employed by the board. So you'll find that some of them were paid before they assumed the work and others were paid after they had exited the employment within the NPO, so which then constituted the overpayment. So those were some of the issues that were picked up by the investigation. About 178,000 went directly to the members of the board. So in total, it's 4.6 million that could not be accounted for, that was used by the NPO. Lolu phenyo luvundule ukuthi ke izimali beziphuma ubuthaphu kuholelwa abantu singakashayi isikhathi ungaholelwa ngendlela kwabanye babasebenzi isikweletu samanzi kwamasipala nokwaholela ke ekutheni bavalelwe wona nokunye okuniki. Ibhodi lalapha limisiwe futhi kuzovulwa amacala kwabathintekayo. Meleneke sisonke emhlanganweni ukuthi ibhodi lalapha kwaMashu Christian Care Center kuyamiswa nje ukusebenza kwalo liyanalifayo alisezuba khona ngenxa yezinto ezitholwe uphenyo, kodwa ke akupheleli ke futhi lapho ifile lophenyo lizohamba liye kwabaphenyayo kwabamaphoyisa ngoba khona izinto ezitholakele zokungaphathwa kahle kwezimali okuvelayo ukuthi kunemali abangakazange ukuyiaccountela ukuthi iye kuphi, kunemali enye ebeyikhokhela ama board members okungavunywa umthetho wethu we-NPO. Kulindeleke ukuba kuqokwe ibhodi elisha ngokusheshsha okukhulu. They were not submitting audited financial statements to the NPO Directorate that is within the National Department of Social Development. That on its own, it shows that there are governance issues and is not complying. So we gave ourselves that within a space of 2 months, we'll be starting the process, working with the relevant community members around here to ensure that we then bring a new board to govern the place. Ungqongqoshe uqinisekise ukuthi ke ukusebenza kwalesikhungo kuzoqhubeka. Eindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona mpubu ngisithi Queen. Abophiko lempesheni South African Social Security Agency SASSA KwaZulu-Natal sebenxuseke izakhamizi ezihola kesibonelelo sika uhulumeni kuba ishintsha amakhadi azaphuzi zishintshele kwamnyama seposini engakapheli inyanga kaNhlolanja. Lesi sikhwama ke sithi laba abazohluleka ukushintsha amakhadi bazosala namakhadi angasebenzi kusukela mhlalulunye kuNdasa, lokho kuzoholela ekutheni bangasitholi isibonelelo sabo. Abahlomuli besibonelelo sahulumeni kumele bashintshele kulamakhadi amasha akhishwe yiposi ungakashayi umhlazi ngama-29 kuNhlolanja. Okhulumela kisasa esifundazweni KwaZulu-Natal uSendikodlwana unxusekela abaholi isibonelelo sahulumeni ukuba ke beshintshele kulamakhadi amasha ngokusheshsha. Ama-client asebenzisa i-post bank anekhadi asebenzisa ikhadi elisagolide lakwa-SASSA baziswa ke bonke laba abasebenzisa leli khadi elisagolide ukuthi kufuneka lishintshwe ungakashayi umhla ka-28 kuFebruary uNhlolanja 2025. Lesi-ke isimemezelo esenziwe ngingasho nje ukuthi i-post bank vele bese kuney'memezelo eyayenza kusukela ngoSeptember 2024 baziswa bonke abantu ukuthi-ke ikhadi leli lizophelelwa isikhathi and kufuneke balishintshe bathole ikhadi elimnyama which is black card yase-post bank. Uhlelo lokushintshwa kwamakhadi aphuzi luqaleke ngoMandulo wangonyaka wedlule. ISASSA ithi abahlomuli besibonelelo abavakashela izitolo ezikhethiwe zokudla ukuze kashintshe amakhadi abo. Kunama-site ke abantu ekufuneka baye kuwona la khona abasebenzi base-post bank. Bonke into abayidingayo nje iyodwa i-ID yekhasimende then balishintshe ikhadi kumahhala ukwenza lokhu. Uphatha nje umazisi wakho noma kuthiwa unomazisi o-temporary wesikhashana ungakwazi ukuthi-ke uye khona. Kunenye-ke inombolo esetshenziswayo abantu befuna ukubheka ama-site noma indawo la. Uma usebenzisa leyo nombolo uyakwazi ukuthola onke ama-site noma iy'tolo ongakwazi ukuthi uye kuzona uyoshintsha leli khadi.
Lamakhadi kumele abahlomuli baqinisekise ukuthi bayawashintsha ungakashaya umhlazi ngama-29 kuNhlolanja ngoba uma behlulekile bazosala ke nalawa phuze azobe ngasebenzi kusukela mhla lolunye kuNdasa. Lokho kuzokwenza kube nzima ke ekutholeni isibonelelo. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosenhle Mthembu eRichards Bay. Kunikelele ngezindamgodi zamanzi phecelezi ngolasemzini ama-boreholes kuyikole ezintathu zasesifundeni sasoGwini ngaphansi kwesizwe sakwaXolo izolekelela ekutheni lezi izikole zithole kalula amanzi. Inkosi yesizwe sakwaXolo eGcilima uMxolisi Xolo uthi bese ziningi kakhulu izikhala bevela kuyikole ezakhelele indawo zamanzi base ke becela ke abesikhwama ezinze ezweni laseNorway ukuba ke sibalekelele. Izikole ezintathu ezingaphansi kwesifunda ugu zinyelwe inyoni esandleni ngokunikelelwa ngama-borehole ifoundation ezinzezweni laseNorway. Lo mnikelo bawenza isizweni sakwaXolo eGcilima. Kanti inkosi yesizwe ithi lokhu kuza ngemuva kwezikhalo lezi izikole ziveza ukuthi ziswele amanzi ikakhulukazi uma lomisile lingazange linethe. Ngokucelwa isikole ukuthi njengoba sazi ukuthi kunezingqinamba zamanzi cishe umhlaba wonke iphathwa ke i-school management team nayo yonke i-governing board yasifikela komkhulu yazocela usizo ukuthi singabalekelela kanjani njengoba benezingqinamba zamanzi. Kwasho ukuthi ke nje komkhulu sinobudlelwane esinabo ne-foundation based eNorway esabacela ukuthi kunganjani sibe nobuhlobo noma ne-partnership ezobuka ukuthi singayelekelela kanjani izikole zakwaXolo kufaka phakathi nephatho. Basilekelelile ke dadewethu ngokuthi senze izikole ezintathu okwamanje okuyiphathwa high school ithola imfundo high school bese kuba yilesi siqanjwe ngenkosi yendala esiphezulu eNtaba. Uthi basafisa ukuqhubekela phambili basize nezinye izikole. Sizothi kubona nakhe sikwenzile sesicela ke usizo ke manje sisaqhubekela phambili ngoba ziningi izikole futhi nezidingo zomphakathi zamanzi ziningi. Kodwa sibone kubalekile ke ukuthi abeze bezokwenza lo wethu i-monitoring ne-evaluation bezobona ukuthi imali abasinike yona iwenzile umsebenzi. Oqhamuka ezweni laseNorway uthi babona isidingo sokunikelela izikole ngenhloso yokuzeseka. Working in South Africa with the development project since 2008. The last year, or the 2 last years, we have started to focus on schools because we have seen that there is a huge gap in the schools pertaining to what they need, both facility-wise, equipment-wise, and also support to execute good and quality education, support to teachers. And that is our purpose in Goa Solo Impact in Norway, our Norwegian organization, to be a learning alliance with our organization in South Africa in order to promote the quality in school, both facility-wise, equipment-wise and teaching-wise. Uthisha nhloko wesikole samabanga aphezulu uthi lo mnikelo usho lukhulu kubona. Usuku olukhulu kuthina. Kwenzeke nje into engayibiza ngesimangaliso kade sinenkinga enkulu yamanzi njoba nazo ukuthi eSouth Africa amanzi ayinkinga kanjalo kakhulukazi la esizweni sakwaXolo. Uthi bekuba nzima kakhulu uma zingekho izimvula. Bekunzima kahle la esikoleni besi depende kakhulu emanzini emvula. Sinamatanki sisebenzisa amatanki. So uma kuyi dry season nje besingabi nawo ngempela amanzi. Sometimes ubona asikwazi ngisho ukupheka. Fanele sikhiphe imoto zethu njengothisha sihambe sofuna amanzi ukuthi sipheke. Ngezinye izinsuku uthola ukuthi asikwazi ngoba amanzi awatholakali nala emphakathini ngenxa ukuthi kunenkinga yemanzi lapha vele eSouth Africa. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngiseGcilima. Ake seyitolene nebeselo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Zigawule zabekwa kolokuchibiyela emkhanya kude. Ichilo kwebiwa imali ekhaya labadala. Kanti abezimpesheni nomnqamula juqu wamakhadi
Kulindele bake babuyele enkantolo kaMantshi yaseNyoni kusasa ukuzofaka isicelo sabo sebhayili abasola ababili ecaleni lokudubula bebulala ikhansela lakwadi 18 eMandeni uPhendulani Mabhida ngesonto ledlule. Laba basola babingelela iMantshi ngolwesine ngesonto ledlule babhekeneke namacala kamathathu ngelo kubulala lokuzama ukubulala kanye nokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni. Usandile Khuzwayo oneminyaka u31 ubudala kanye noThabiso Gumbe oneminyaka u34 kulindele bafaka isicelo sabo sebhayili enkantolo kaMantshi yaseNyoni baboshwa ngamaphoyisa emva kosuku kwenzeka isigameko sokudutshulwa kubulawa ikhansela lakwadi 18 uPhendulani Mabhida esekhaya kubo eMhamboma eSondombili. uMabhida kulesi sigameko kwadubuleka kabi nodadewabo owazama ukungenelela wangeniswa esibhedlela. uMasipala eMandeni uchaze kuMabhida njengomholo beqotho obewusebenzela ke ngokuzikhandla umphakathi waphindwa balolo ukuthi ulahlekelwe kumholo obenamava njengoba ke ubezibophezele kulweni nobugebengu endaweni. Kanti umndeni nawo uthi uqhemeke ingozi engeqhwantwala ukulahlekelwa kwensika yomndeni. Amalungu enhlangano ANC ngesikhathi abasoli bevele uqala enkantolo abehlangene ngaphandle kwenkantolo ebhikisha ebikisana nokuthi ke abasolwa benikezwe ibhayili. Laba basolwa kulindele bavele enkantolo kaMantshi yaseNyoni kusasa ukuzofaka isicelo sabo sebhayili. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eRichards Bay. Usale Dengwane umndeni wakaNdlovu evezobala kwa2 edukuduku eMtubatobe enyakatho KwaZulu-Natal ngemuva kokuthi ke kuhlasela umphezulu ngolwesine ntambama kwasha indlaba behlala kuyona inayo yonke impahla yasendlini ukuhlanganisa nomazisi kanjalo nezitifiketi zabantwana. Ugogo Tryphena Ndlovu uthi impilo inzima njengoba abantwana besole ngisho kwimfaniswano yesikole. Kulendlu ke bahlala bebahlanu okuyizingane ezintathu kanye nomama nobaba. Ugogo ke uchaza ngokwenzeka mhla kwenzeka lesi sigameko ngesikhathi kezantambama ngolwesine. Akwaduma nje izulu mabe liduma kusho ukuthi sonke sasiqoqene phakathi endlini mabe sithi siyaphuma izingane sathola ukuthi indlu siyavutha. Akusho ukuthi kwaba yilokho nje kuphela kayikho futhi sivutha kakhulu. Wayingasekho into esasingase siqale noma siyenze. Indlu kusho ukuthi bingenalo ikamelo kahlehle lokho kunye bekuyikhishi kade kulona kade bephekela kulo. Lo mndeni ke ubusucacisa ukuthi ke akekho owayekhona phakathi endlini kwenzeka lesi sigameko njengoba ke babesitshela ukuthi ke ubhuti uvaleleke ngaphakathi phakathi kwezinto ezasha zanqonqa impahla yonke yasendlini omazisi izitifiketi kanye nomfaniswano wesikole wezingane. Sikusha sasitshela ukuthi nathi umnikazi uphakathi nezingane ngoba ngesikhathi kuqala izulu wayekade khona wonke umuntu wambona la ekhaya engene endlini. Saqala ukubheka ngantambama kwakhona kuqala ukusha sangamthola kwaza kwaba ukuthi nangasasa ntambama siyamcinga simthole lapha ajwayele ukuya khona akatholakali. Kwase kuthi intambama ngabo 8 samthola ukuthi uright wachaza ukuthi kuvele kwavela lesi simo yathinta akaphumi endlini ihambe. Ngesikhathi kushuthi ephume ngesikhathi kwasala kwaqhuma indlu kushe khona kubala ama-TV ama-fridge ilicense yakhe kanye nepasi zonke izinto zakhe kanye nezingane zasesikoleni ingane ukubala ukuthi ayinayo uniform njengamanje. Lo mndeni ke ubhekene nenkingi yokuthi ke awunayo indawo yokufihla ikhanda bacela ke noma ubani ongaba namandla afake isandla ukulekelela kule nkinga ebhekene nayo. Besicela ukuthi makukhona ongasiza kwazi ingane ukuthola impahla zasekhaya ingane noma ngasatholanga ke mhlambe na einganeni ngoba kuyimanje ayinazi uniform naye ukuzokhona ukuthi ukhona kwazi ukumsiza ethole nezingubo zokulala izinto ezikanjalo engakhona ukumsiza kwamanje. Leske izindaba zo1 KZN TV ngengusambuliswe Nqulunga ngisedukuduku. Lo bekade ilungu leParliament lakazolonke kweqembu leEFF uDokotela Mbuyiseni Ndlozi uphumela obala umemezelo ukwesulwa kwakhe kuleli qembu eholwa nguJulius Malema. uNdlozi kuyichithile kimbiko yokuthi useyojoyina iqembu leMK Party egcizelela ukuthi yena useyogxila kwezemfundo kanti abantu bakuleli baphawulile ngalezi indaba zokwesula kaNdlozi kuEFF. Ngokubona kwami mina indaba ngathi lele kutheni abantu babeqala lamaphatha abo base baqala ngenye inhloso ukuthi bafisa ukufeza ukuthi bese maseqala ngena umnotho beqala bethola ipower bese kuvela ezinye inhloso ababebalekela kulamaqembu abaqala. Manje mase bebona ukuthi ngathi sebegubhela umgodo omusha sebona ngathi ingcono bethuthe
beyongena kuleli elisha ngathi liza nawo lama morals la abaqala ngawo lawabo nanokuthi into engiyibonayo bayabona ukuthi iMK iza ngamandla iMK ngathi iza ngamandla axakile impela so instead of ukuthi bona balandele inhliziyo zabo nalenhloso yabo yaqala sebefuna ukulandela abanye because mhlambe bayabona ukuthi le ngathi iza ngeqiniso ukudlula le nanokuthi mhlambe sebefuna amandla angeke sazi ngoba vele le ndaba yepolitiki ngathi contest of power so wonke umuntu ufuna le bhodole leliconsa kakhulu into emosha umzansi ke kulento yepolitiki because abantu abameli iqiniso labo bamela la bazozuza khona kakhulu mina ngokubona kwami ukuzoresigna komnumzana uDlozi ukuthi ashintshe kwi-FF resign ingoba cabanga kwami ukuthi ngenze ukuthi wayengaphathekile kahle kule qembu aphuma kulo because vele angeke uhlale eqembini nawe ubonayo ukuthi awuphathekile kahle kulo ngoba umuntu nomuntu unelungelo lokuthi alishiye iqembu ayeke iqembu abonayo ukuthi uzophatheka kahle mayengafika kulo. So my point of view ke based ngalento le yenzakalayo iFF firstly qale kwashiya Mr Shibamba I'm not setting ngegama lakhe but then sesiyezwa ukuthi no Mr Ndlovu seka retire mina umbono wami lana ukuthi ileader yeFF like his stubbornness a mule akafuna ukuboniseka so I think ikune corruption futhi phakathi lapho because usebenzisa inkani and maybe that is why ama comrades party yakhe kwenzeka kanje I think yileyo inkinga. Ngikubonayo ngalento yeFF nomidida nje ukuthi kwasula imigogodla yayo kodwa singesazi izathu zaziwa laba basulayo ngokubona kwami ukuthi iEFF besiyazi ukuthi iza kabi kwezepolitiki biza kabi bithela nje impela iMK ingakafiki yafika iMK yalithatha udumo cabanga ukuthi manje nalabo basulayo noDlozi ngoba esula nje mhlawumbe sekungaba udumo ngoba phela iMK siyayibona iyawadlisa amanye ama political parties ngamapayipi iza kabi nje khona cathi izathu singamenza ukuthi asule ngoba yonke into sihlaphe sekungaba udumo noma izathu saziwa ngokuthi indaba esula ngokurizana kaMnumzana uDlozi ngibona ukuthi mina mhlambe uDlozi ngenzeka ukuthi mhlambe nalabantu ekade baresigninile before kweEFF ngokucaba kwami ngiyabona mhlambe amchazelile kabanzi ukuthi angakanani ama benefits angale lapha abahlobo abaye khona kweMK mhlambe naye wasuthatha isinqumo sokubona ukuthi mhlambe engaresign kuningi angaka-achieve ngale kweMK. Kunodaba lana esonke usixakayo impela ukuthi yindaba abantu bangaka bayashiya bazama ukuya kwamanye amaqembu abanye abasaka amaqembini bayashiya nje. Mina ngibona ngathi inkinga lana ngiyayibona yazi mhlonishwa inkinga ikuphi la khona indlela abaqala ngayo laphana ku-EFF lena manje ibhomu lakhona selizoqhuma manje kuvela amaqiniso manje ngcono vele mfowethu wena as abantu abaqala ifounder mfowethu usheshe uyiphumele cause izo backfire okunye futhi kungenzeka ukuthi meme babasazwani kahle yabo mhlonishwa and okunye engibona mana man yini bashiya ngempela ukuthi bashiyelana. Ake seyitolene nabeselo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba. Sibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Zigawule zabekwa kolokuchibiyela emkhanya kude. Ichilo kwebiwa imali ekhaya labadala. Kanti abezimpesheni nomnqamla juqu wamakhadi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.79 kuyidola laseMelika bengu-22.93 kupondo waseBrithani bengu-19.07 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,894.26 ounce. Kuthi intengo yoyilo ongahluziwe yona bengu-$74.66 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Isayinzuka ikayina manje ukumisa kweqembu leRoyal AM ukubamba ke iqhaza kwimidlalo yeligi yeBetway Premiership nakuba ke isasasa lemidlalo yeligi lekhulu amasonto onke njengoba leligi sizongena emzuliswaneni wesibili. Leli qembu selokhu lagcina ukudlala ngomhlaza zenga-29 kuzibandlela nyakenye lapho ke lashaya khona ke TS Galaxy ngamagoli amathathu kwelilodwa emidlalweni weligi. Kusukela lapho ke leli qembu libhekane nezinselelo zemali okuholele kumisweni kwayo yonke imidlalo yalo. Abaqoqi bentelo SARS bafake leli qembu ngaphansi komlawuli
President Jaco Venter ngenxa ngesikweleti esikhulu sentela ukubika ukuthi ke silinganiselwa ku-40 million wamarandi. Lokhu kwaholeleke ekutheni ke lihluleke ukukhokhela abadlali nabanye abasebenzi bale imiholo kazi bandlela uDisemba wanyakenye. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bovava lenkunzi yakithi kwakhetha umthandaka igwebi ichoma ngazo zombili siyaguqa la. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.